ngeke inkosi yasePhakameni. Bantwana basezulwini, ngiyabonga kumshumayeli nakuba nje ngingajwayele ukuthi ngiguqe ngikhulume, kodwa ke uma ngabe seliphuma ilizwi ayikho indlela ukuthi ngibaleke. Nami ngizokhuluma okuncane ngikwaziyo, ngikhula kuleli bandla, ngifunda ngihamba nobaba, izinto engizaziyo engayizifundiswa la ekhaya ngendlela engatholakala ngayo. Ekhaya kithi la ngivela khona, ubaba lenkolo wayithola komalume, ubaba wakhulela komalume kwaMngoma. Umfundisi uMngoma nje uyena wayomfundisa ubaba wayethi malume kuyena. Bese kuthi ngapha esayidini la komalume umalume kwaMzimela. Kusho ukuthi ke umalume kama umfundisi uNkwanyana. Kusho ukuthi ke ekukhuleni kwami ke kule nkolo ngakhula ngaze ngaba mdala, sikhule eshaya insimbi leKuphakameni eZansi, kwaze ngasuka ingxakanxake sakhuphuka sayibuhleni. Umama nobaba babe ngabathola abantwana. Wayeseyahamba umkhulu uMzimela wayocela inkosini la ukuthi umntana makabathola abantwana. Sasesitholakala ke thina ekhaya njengoba sikhona nje su-8 ekhaya la khona. Sase siyakhula ke, ekukhuleni kumuntu ke uyakhula awubona umhlaba, uyakhulela enkonzweni ngoba abazali bakhonza khona, bese uyakhula nawe, bese ukuthi mawusuyikhulele bese amehlo ayavuleka, bese uyazibhekela wena ukuthi le nkolo iyahambisana yini neyinkolelo zakho nezinto zakho ufuna ukuzazi empilweni ngobuwena. Nje mangikhula ke nami ngase ngibona lokhu ukuthi inkolo lena ivula amehlo abantu ngemvelaphi yabo nangenkolo eze ngenkosi yasePhakameni umqalo wendlela. Iyahambisana nami le nkolo, inhliziyo yami ayizange isuke kuyo, ayikho enye inkolo engingangena kuyo ekukhuleni kwami, ngihlale kuyo le ngize ngibe kanje. Nami ke ngithe sengimdala ngazibona izinto uShembe ezenze empilweni yami. Nathi ukuqala kwami ngasazi emshadweni wami abantwana babengekho, abazange kwaphela 2 years nje abantwana singabatholi. Sase siyahamba siyemoyeni ethempelini lasemoyeni ngapha la ngangisabatha khona. Ngafike ngacela umntwana, ngikhumbula akumina ngacela umntwana, unkosikazi wami wahamba ocela umntwana. Wayengazange ngitshela ukuthi uzohamba yonikela acela umntwana. Iculo elalihlatshelwa ngesikhathi kunikelwa ngomsombuluko, unkosikazi uyavuka ngitshela iphupho ukuthi cha, ngiphuphe inkosi yasePhakameni udingo lenkosazana. Lithumele enye yamakhosazana elayibiza lathi hamba uyotshela lo ukuthi uzothola ingane yomfana emhlophe. Namhlanje ikhona leyo ngane, ngahamba ngoyibonga enkosini, ayibonga inkosi yasePhakameni. Okunye ke kuningi kakhulu imisebenzi siyibona kaShembeza ngaphambi kwethu, kodwa endaweni la sikhona uyucabanga ukuthi abantu zothi uma ukhuluma imisebenzi mase becala mhlambe ikhanda lakhe alithathi kahle noma mhlambe uyagula. Kunemsebenzi emikhulu uShembeza eyenzile emhlabeni thina siyaziyo nje, obaba bebesixoxela behamba ngalezo yikhathi amaNazaretha ayikhuthele kakhulu. Kwakuthi makuphuma ibandla, makuphuma isonto ngamasabatha basebahamba bothandaza emizini yabantu bekhipha amadimoni. Ngelinye ilanga enye injumayelo esazi sosikhula kuleli bandla, kwakukhona omunye umama wangapha empangeni. Lo mama wayesebenzela umlungu, lo mlungu lona wayecebe kakhulu, wayene-private jet. Lo mlungu ayepaka laphana eRichards Bay, abazi nje indawo kaZulu bazowazi into engikhuluma. eRichards Bay ngapha ubepaka khona ijet yakhe, ubeyipaka khona lo mlungu. Esetshenzela omunye umama wayeyiNazaretha, kwakuseyisikhathi senyanga yezulu. Lo mama lona besethi umlungu wakhe sizohamba sivakashe siye eMauritius ngapha, sivakashe nabantwana. Ngizofuna ukuthi ngihambe nawe khona uzokwazi ukuthi ugade abantwana. Bese lo mama hawu
mina ngathi lo mlungu wena ngikuhamba nawe lo mama bese phuthuma hambe yobika inkosi nathi baba umlungu wami ongiqashile ufuna ukuhamba nami aye emaholidini bese ithi inkosi ngalelo langa azohamba ngalo ungayigqoki ithathu hayi ihambe insuku lifika ilanga lokuhamba bese kuyapakishwa lana impahla kuzohanjwa kuyo manje la khona ibhano emergency laphana nje airport yase Richards Bay bese lo mlungu hawo abe ungitshela awuyigqokile ngani icathulo abese lo mama akazizoyichaza kanjani lento azibe nje ambuze ukuthi awu Miriam awuyigqokile ngani icathulo athi hayi akulungile ayikike ayazamiyeke lo mlungu bahambe baye airport bafike bathatha iplane lo mlungu wayepilot vele ayishayelelela bahamba baye Mauritius bahamba nabantwana umndeni wonke wayinabafana ababili lo mlungu uyafika laphana ufike iyahlala kuyagcetshela kobatelo lwandle lo mama bese ehlala la ulwandle agade lezi zingane zabafana ezimbili unkosikazi nendoda yomlungu bahambe bayobhukuda bamshiyela lo mama egade ingane elokhu egade ingane lo mfana omunye agijima afuna ukungena emazini alokhu emnqanda lo mama kanti uzothe ebheke eceleni bese egijima lo munye umfana afika angena olwandle limthathu ulwandle lihambe naye hayi ifuna ingane kubizwe abantu abatakulayo la olwandle ifuna ingane izithola emva kweinsuku ezimbili siyishonile ingane akhala umlungu athi kodwa mina ngikutshele ngathi gadi ingane ingakho nje ngithe iza nawe lapho uzogadi ingane bese hayi linqamukeke iholide kanjalo bese kubuyele emuva-ke manje ubuyele emuva nje sekusele ingane eyodwa le enye sesidumo sifila ukuthi umlungu uzoyingcwaba khona la uzoyingcwaba khona le mpangeni la ngivela khona lo mlungu wayenomuzi empangeni edrobheni lo mlungu lona kuthi makubuyele endleleni bebuya beleboyeni bendiza lo mlungu avele asuke ayeke ukushayela laphana ngoba phela ibhano uyakwazi ukufaka i-autocruise bese leyihambela la wasuka lo mlungu wazobamba lo mama wavula umnyango wamphushela ngaphandle wamphusha lo mama wahamba uthi engqondweni yami ngase ngitshela ukuthi sengifile vele ngoba ulwandle mawusuka phezulu kakhulu lifana njengamadwala malishaya mawuzoshaya ikhanda lakho ushaya khona ngoba usuka phezulu kakhulu wahamba lo mama uthe lo mama ngiseboyeni wayesebona kuqhamuka inyanga yezulu iphethe ishidi yasidlala leli ishidi yadlala phezu kolwandle lo mama uthe mayehla afike wathi gababa wayisema phezu kweshidi wama phezu kweshidi lo mama bathi mabefika nabantu abatakulayo bayihambela nje bapatrola lo lwandle babona umuntu umile emanzini kodwa lo muntu akacwili abaliboni bona ishidi yena uyalibona uyafika lo mama uthene ngicela nisizo bathi uvela phi mama athi ngivele eSouth Africa athi kuphi nase-South Africa bathi empangeni lapha kwaZulu bathi hawu manje ufike kanjani ayichaza yonke indaba hayi bamthathe lo mama bamuse embassy yase-South Africa ngale bafike bathi neqhake i-address ithini uyazi i-address yelapho usebenza khona bathi bathi lo mlungu yamazi ngamkhomba bathi ngamkhomba hawu amaphoyisa ahamba nawo abuya wanikezela amaphoyisa nase-South Africa ahamba namaphoyisa azafika emzini kwalo mlungu bangqongqoza bathi babengqongqoza base bemfihla lo mama bathi kunomama esimufunayo lana kuthi wayesebenza la ekhaya bathi ubele emgabana bathi hawu asimazi washona lo uyabazi abantu abamnyama bayasebenza bahambe bashiye basebenze bahambe bese bethi awume kanjalo-ke kodwa esingukukhombisa yona bese bemlanda lo mama bathi uyamazi lo hawu indoda vele iquleka yafa ngaleso sikhathi manje-ke endabeni engekuyona ukuthi wathi mayihamba lo mlungu kwasekusela unkosikazi osele nengane yodwa lo mlungu base becabanga ukuthi asohambe eSouth Africa ngoba sezivele ingemegeme nje bahamba babuyela phesheya bohlala eLondon manje-ke bahlala eLondon le ngane yomfana iyakhula yazihamba iyofundela ubudokotela le ngane bese ithi isafunda itshele ibuza abantu abavela la eSouth Africa le ngane esikhulu ithi niyamazi ushebe bathi abantu awu isodolo amaqabalelo selazi sibabone befaka amabhishi behamba behlala ngaphansi kwehlala uhlanganiswa yini naleyo nto bathi hayi mina ushebe ngiyamazi uyafika zokukhuluma nami ngaphansi kwesihlahla suke sihlale lapha akhuluma bathi lo muntu ongazazi isingisi uyini ukhuluma ngayona bathi mina ngiyamazi ushebe hayi qhubeke insuku ushem ngiyakhuluma nalo muntu uyafika umqalo nje lafika akhuluma nalo mlungu akhuluma nalo mlungu
kuze kufike isikhathi ukuthi lo mlungu azasebenza abe udokotela. Athi mase udokotela lo mlungu bese kushembe khona umsebenzi engifuna ukuthi ungenzele wona. Kuney'ngane engizilethayo e-Afrika, lezi ngane lezi zizozalwa ixhumene. Ngifuna kube wena elihlukanisayo lezi ngane, ngoba ubaba kunesikweletu wayefuna ukubulela umuntu wami. Manje kuhambe bese kufika incwadi kulo mlungu, ilokhu ifika le nkulumo bese kuze kufika isikhathi kuthiwa emsebenzi kuthiwa kufuneka udokotela ozohamba yohlukanisa iy'ngane eseyizelwe e-South Africa. Athi lo mlungu cha, ngoba mina ngisanda kuqala ukusebenza angiqualify ukuthi kuyokwenza into efana leyo. Bese kuthiwa hayi bo bafuna wena. Athi mina ngihlanganiswa yini naleyo? Hayi umlungu ngakusasa ufike ekuseni afike ushembe ahlala ngaphansi kwesihlahla athi woza la mntanami, ngifuna ungakhathazeki, ngizobe nginawe, ngizokuchazela ukuthi kwenze kanjani. Nangempela lo mlungu weza la e-South Africa wazohlukanisa lezo y'ngane. Lezo y'ngane kwakumphono mphonyana. Manje sengisho ukuthi-ke uShembe akekho kuphela e-South Africa, uShembe uhambela umhlaba wonke. Yiyo-ke leyo msebenzi kaShembe nami engayikhuluma na ukubona ukuthi nalabantu abasesebasha mhlawumbe nabangabazayo ukuthi le nkolo ime kanjani. Mina ngingaqoshize ngokuthi nje engikwaziyo mina kunabantu akubona bonke abantu abanenhlanhla yokubona imisebenzi yenzeka phambi kwabo, futhi kwesinye isikhathi ungakufisi lokho ukubona ngoba indlela yokuhamba kwabo. Enye insizwa yathi ihleli ilanga lamalanga lento zasibona ithena, hawu ngibona amakhosazana akhuphuka la esiphongweni senkosi yasePhakameni, amakhosazana ephethe isigubhu ekhuphuka. Yathi inkosi, hayi bo le ngane ibona imfihla sezulwini, thatha ngifuna ngiyihlambulule, thatha mazi ngiyihlambulule, ngoba into ey'ndlela afune ukuyibona kwesinye isikhathi uyahamba. Manje uNkulunkulu kaShembe uma umbizile uyakuzwa la ukhona. Kunamacala amaningi obaba kukhula bawashiya bawenza, asinawo amandla ukuthi siwahlawule ngoba amanye asiwazi. uShembe ufikele lokho emhlabeni ukuthi azosisiza ukuthi asenzele izinto zibe lula. Ngiyacela-ke inkosi yasePhakameni nabantu abenza kule nkolo bezele ezinye izathu izinto zabo bangadideki kule nkolo. Uma uze khona fika ukholwe uyithobe, le nkolo ihambisana nenhlonipho. Uma wehlisa umoya ubiza uNkulunkulu kuphela, ungangeni ey'ntweni ezinye, futhi ungafisi ukukhetha ube nesiphundla. Iyashisa le nkonzo. Inkosi kusendekisweni.